Le nna ka mantswe a seng makae. Ngokucela umama nabotata. Ho celwa ke mme le bontate. Amen. Amen. Thula makube nami. Amen. Ngizawucela umthandazo nami. Le nna ke tla kopa thapelo. Ukuthi uThixo angephizwe nje. Hore Morena a mphe lentswe tje. Maleyana nale nsimbi. Maloka le tshepi. Ebizwa icilongo elikhulu. Ye bitswang trompete e kgolo. Amen. Tata re se re se lebohelang haholo, le re lebohela ngwana wa rona ntate. Nale ndawo lena yalapha eShawela. Le tulo ena ya Shawela. Thula makube khona. Amen. Thula makube khona. Amen. Masizwa lo mbhalo. Ha re utlwa lengolo le. Kuthiwa wanikezwa uMose. O ile wa fuwa Ekhethiwe uJehova. Ya kgethuwe. Thula makube khona. Amen. Mose uyongenzela amacilongo esiliva. Moshe o tla nketsetsa diphala tsa sediba. Kuthi xa kukhona impi esuka nxa zonke. Hore ha o le teng ntwa e hlahang ka nqa tsohle. Bese uyabetha. O be se o ya letsa. Ukubetha kwakho Mose. Ho lla ha tsona kuyozwakala yonke indawo. Ho tla utlwahala tulo kaofela. Thula makube nawe. Thula makube khona. Bese kuyothi leyo mpi leyo. E be se le hore ntwa eo. Kuyobe isiyaxoshwa. E tla be se Useshilo umfowethu wathi iqondile nabobaba. Ha ba sa re naye ngwana o so o tshilo hore naye ke ba le bomang. Engikubongela kakhulu mfowethu baba uThwala ninomama nale Shawela. O ko lebohelang ntate wa Thwala le mme le bana beso ba Shawela. Abanye iyayifundwe kuthiwa nalabo Mose bengasekho. Ba bang e balwe le bo Moshe bao ba se ba le. Manje wena unenhlanhla ngoba usekhona umuntu. Wena o na le lehlohonolo ntate hobane mmuso o sa le teng. Haleluya. Thula makube nawe. Mhlawumbe abanye phakathi kwethu kodwa befika kulokho kodwa kufika lesikhathi benza lezi zinto ebengasekho. Mohlomong ba bang e tla re nako tsa bona ha di fihla ho etsa mosebetsi o ka reng ona, mohlomong mmuso o tla ba Manje wena unenhlanhla ngoba abasindisiweyo nenhlanhla ngoba inabantu abakhethwa izulu. Re e bitsa hore ke kereke e nang le lehlohonolo ya rona hobane e na le bakgethwa ba kgethuweng tsohle. Uzovulelwa insimbi umuntu owaziwayo ezulwini. Ntate Thwala o tlo bulelwa ke lehlohonolo hobane ya tsejwang ke lehodimo sa Haleluya. Inhlanhla khona ukuthi uyazi uma ngithi unenhlanhla yintoni. O ya tseba na ha ke rona le lehlohonolo ke reng? Uyazi umuntu okhethiwe akabonakali. Wa tseba motho ya kgethuweng ha a bona. Ngoba kana phela akanasibumbeko. Hobane ha na popeho, ha na tsebo. Thula makube nawe. Manje hobane le jwale ke yona o sa le teng ya kgethuweng. Bayehamba umprofiti wabashiya bobabili. Moporofeta ha na tsamaya o ile a ba siya ba le babedi. Wathi izulu lithi nina noma angishiye nina. Hore lehodimo le re le le re ke siya. Thula makube nawe. Khona makube khona. Hayi ukuthi kwakuliphupho. E ne e se toro. Uthi umprofeti kumama makoti lithi izulu ngishiye wena nini wayembiza uJay kuba. Ntate o re makoti le wena Jay lehodimo. Kusho izulu. O thola hayi umuntu. Hayi muntu. Haleluya. Amen. Thula makube nawe. Amen. Lempela ke manje lobe naye ke uhambe ngosiku nje kodwa ngomoya sinaye la. Le yena ntate o tsamaile fela ka sebopeho empa le jwale re na le yena. Inhlanhla ukuthi ke abangani ngenyama ke la umama sinaye. Jwale he haholoholo lehlohonolo mme ke yona nako. Selena yedwa waziwa izulu. O sele na le monyadi. Linenhlanhla. Le na le lehlohonolo. Sele munye. O sentse a le mong. Thula makube nawe. Owaziwa izulu. Ya tsebang ke lehodimo. Hayi abanye. Hayi ya tsebang ke Manje batho. ngiyakubongela mfowethu nino. Ke a o lebohela ntate le mme. Ngizocela bona ngathi ningacela. Ke se ke le kopa Usenzele inhlanhla. hobane Morena o re etseditse lehlohonolo. Ekhona osindisiwe wamkhetha. O teng ya setseng ya ileng a kgetha. Cela amehlo ethu Ke re kopa mahlo a rona nenhliziyo le dipelo tsa rona imbheke e mo shebe. Bese iyaqeda icela ungene enhliziyweni. E be se a kena dipelong tsa rona. Ngoba bangeni kalula. Hobane ha ba kene ha bonolo. Into enedala uba bangeni kalula. Ke engwe e etsang ba se ke ba kena. Basuke bengenzi ngendlela wena osuke ucinga ngayo. Ha ba etse ka tsela e wena o nahanang ka yona. Athi bengithi ungeke ungenza nje kanje. Ha ba sa re ke be ke na ke re o ka etsa tjena ha ke. Ajike mhlawumbe athi uma ubona wena ubona njani. E ha ba sa re wena na o no e bona Yazi jwang. leli gama lokubona thina liyasilimaza. Wa tseba taba ena hore na wena Usuyasokulayela yena manje. O bo so o tloha jwale hore nna ne se ke o bo so o laela wena. Thula Makwena. Kanene igama elithi mawubona. Athi ntsule na le wena ha o bona. Thula Makwena. Alisho ukuthi layela. Ha le tjho re laela jwale. Thula Makwena. Lithi angazi ukuthi umama bethi ngenze njani. O re wena le re ho wena, wena o bo so re ha ke tsebe hore na mme o na re yena ke etse jwang. Thula Makwena. Ingakho ngithi bengithi ke sinithandazise siyicele leyo nto. Ke ne ke re re ke le rapedise re kope seo. Thula Makwena. Uthi uNkulunkulu akusize. Hore Morena o thuse. Intoni edala ngisho njalo? Ke eng se etsang Useseredwa. O se a setse a le mong. Kubaprofeti. Ho baprofeti. Amen. Amen. Asithandaze sikubeke mfowethu. Ha re rapele re o behe ntate. Nathi sizithandazele. Le rona re ithapelle. Sithi sinenhlanhla. Re re na le lehlohonolo. Ngoba simbonile ngoba ababonwa. Hobane hore re mmone hobane ha ba bonwe. Asibekeni mfowethu. Oh, Morena. Ethunywa zezulu ziyobheka nina enhliziyweni zenu ukuthi niyalazi ukuthi nibuyaphi. Dibopuwa tsa lehodimo di tla sheba dipelo tsa lona hore na le a e tseba hore na tshepo eo e tswa kae. Nkolo Mabeko. Thula Makwena. Uthi ubaba ngelinye ilanga ama-Israyeli. Hore ntate ka nako e nngwe Maisraele. Kwathiwa nansi impi ezisikufisha bengenalutho. Ba sena letho. Thula Makwena. Uthi bathi ilungile ayise. Ba re e lokile ha e etse. Wathi uyobheka enhliziyweni yakho ukuthi kukhonani. A ba sa sheba Morena ka pelong tsa bona hore na ho na le eng. Uthi uThixo wafika enhliziyweni yabo bemethembile bemazi yena. Morena itse a fihla pelong tsa bona a thola e le ba tshepileng yena. Nanika mayikhala le nsimbi. Le lona he tshepi ena. Mayifika idala sheba enhliziyweni yakho. Ha dibopuwa di sheba pelo ya hao. Kuneka ifike amehlo akho ebhekile eJerusalem. Di batla hore di fihle pelo ya hao e shebile Jerusalem. Thula Makwena. Thula Mabeko. Ukuthi kuyingoba seyikhala nje njena ukhona yini wena Jerusalem. Hore ka ba ha e lla tjena na Jerusalema e ka ba le wena o teng. Ngoba kuthiwa uDaniel wanqoba kanjalo ukuthi amehlo akhe lithi iBhayibheli masesikhathi inhliziyo kaDaniel yayihlezi eJerusalem. Hore Daniel a tla hlolwe ho thwe pelo ya hae e ne e shebile Jerusalem. Ukuthi kuthi ngadala lensimbi kwenzeke babekhona abantu kodwa inhliziyo bayingafakanga eJerusalem. Hawu sewukudlala nje. Ho thwe tshepi ena e ka lla ya lla ya ba nna ya lla empa ha pelo tsa sheba ko Jerusalema ha e thuse letho. Ngiyakubongela mntakababa. Ke a o lebohela ntate. Ngiyakubongela nani nonke. Ke a le lebohela le bolona Thula Makwena. Ngoba le nsimbi kuthiwa iyona ezodlala izulu libheke uma ngabe ikhala. Hore tshepi ena ke yona e tla etsa hore lehodimo le shebe ka nako e tlang. Ngifisela inhlanhla ngeke ngiye kude ngendlela yesikhathi. Ke re ke le lakaletsa lehlohonolo nke se hole ka baka la ntate. Ngithanda ukuthi nje sibeke umama. Thapelo ya ka ya ho qetela ke hore re behe Sithi inkosi usigcinele yena. Re re Morena o re bolokele yena. Thula Makwena. Ngoba kuthiwa uJeremiya izulu lake labheka abantu walala imthume kubona. Ho thwe Jeremia le kile la sheba batho ba neng ba ronngwe ho yena. Labona bengamnakanga. Ba le be le bona ba sena taba le Bathi yena. abantu ngoba bakwazi abakunakanga. Thatha impahla zakho uphume uhambe Jeremiya. Hore ka lebaka la hore ha ba o kgathalle, ha ba o hlokomele, ha ba o shebe, re kopa hore o tle buka tsa hao o tsamaye Jeremia. Manje izulu liyakwenza lokho ba. Jwale he lehodimo Yingakho ngithi nathi asiceleni ukuthi uNkulunkulu asigcinele umama. Ha re kopeng he le rona hore Morena a re bolokele mme.